Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazi indaba ze1KZNTV nifundela uphilano kacebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka. Nazi indaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Kubulawa abasolwa ngobugebengu eMarine Hill. Uthisha kwele Kudlwengulwa itshitshi lomhlanga. Kanti welikaMthaniya uhoxise owamasama. Sanemukela kwendaba zethu ze1KZNTV. Kusale enkundleni abalisa ababili ngesikhathi kunokudubulana namaphoyisa endaweni yaseLuganda eMarine Hill Ethekwini.Uthisha. Okhulumela amaphoyisa kuleso sifundazwe uJayinaika uthi amaphoyisa alonye indlebe ngumphakathi obusolwa izenzo zobugebengu ezenzeka kwenye yezindlu kule ndawo nokuthe uma ngabe kegasela ngeintatha namuhla abasolwa baphendula ngengane lobebhekisa amaphoyiseni nawo asephendula ngezulu lezandla qede basale enkundleni. Kuxwayisa kumbukelo ozwelayo ngemfanekiso ezovela. Iya ngokushuba impi phakathi kwamaphoyisa kanye nezigebengu esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba ilokhu iqhubeke njalo igameko zokudubulana. Njengamanje sisendaweni yaseLuganda eMarine Hill lapho ke kwenzeke khona esinye sezigameko eyintatha kusa namhlanje nalapho ke kudubulane amaphoyisa nezinye ke igebengu ebeyisolwa ke ngezenzo zomntshontsho. Sinaye ke okhulumela amaphoyisa khona lapha ke esifundazweni KwaZulu-Natal ozosichazela kabanzi ke ngaso lesi sigameko sanamuhla. Mr. Naika, can you briefly explain to us what happened today? Why are we here? Okay, in this area we've noticed an increase in crime over the past few weeks. A lot of robberies have been taking place, people robbed on the streets, house robberies, etc. And community members became concerned about this house here because they said they knew the owner of the house, but all of a sudden they started seeing strange faces for about 2 weeks now. And there was a lot of movement, people going in and out. So police did their own investigation also, and also information came forward during that investigation that the people that live in this house were in possession of firearms. So this morning they decided to operationalize that information. At about 3 o'clock in the morning they approached this house, and when police officers knocked on the door and requested for the occupants to open up, they decided to shoot at police through the windows of this house. As a result of which there was an exchange of gunfire, and there's only 2 men in the house at that stage, and both of them were fatally wounded. And the police officers that were involved in the shooting noticed that both the suspects were in possession of firearms. We noticed that in KZN, if police try to arrest suspects, they rather shoot first. They never ever hand themselves over. And that is a concern for us. Our police officers, we've lost a police officer the other day, and we can't lose more police officers. We are already thin on the ground, so we're asking communities to work with police to turn back the tide of crime. Njengoba ke uzwambukeli ke yena ke okhulumela amaphoyisa khona la esifundazweni KwaZulu-Natal uJayinaika echaza ke ngaso lesi sigameko ukuthi ke wona ke amaphoyisa athole ke noma ke alunywe indlebe amalungu omphakathi ngemuva ke kokubona ke abantu abaningi bengena bephuma ke kuwona lo muzi oqashisiwe nokulapho ke umphakathi obusubukela ke amaphoyisa ngesikhathi ke amaphoyisa engqongqoza ezibika ukuthi ke ayiwona amaphoyisa zona ke lezi gebengu ke zibe seyiphendula ke ngenhlamvu zibhekise khona ke emaphoyiseni nawo ke abe esephoqeleka ke ukuthi ke abuyisele ngayo ke inhlavu. Uyachaza ke ukuthi ke zona lezi igameko ziyakhathaza njengoba sezande kakhulu, kanti ke kuyakhathaza nokuthi ke amaphoyisa uma ke ephumile ezama ke khona ukunqanda ubugebengu, igebengu ke zona ke zibuyisela ngenhlamvu. Sizamekile ke mbukeli ukukhulumisana ke nawo amalungu omphakathi ukuzwa nje noma ukuthola ngayo ke inhlalo abayihleli kule ndawo njengoba sazi ukuthi ziningi impela kusukela ndangonja kodlule igameko zobugebengu ebikiwe khona la endaweni yaseMarine Hill. Kepha ke umphakathi mbukeli awuthandanga ke ukuthi ukhulume nathi njengoba ke unokwesaba. Indaba ze1KZNTV kube kuNtombi khona Mvubu ngisiMarine Hill Ethekwini. Uzoqhubeka nokugqunywa esitokisini usiboniso Dlomo onguthisha ofundisa ke esikoleni samabanga aphezulu ibiza imali high endaweni yaseNkandla enyakatho KwaZulu-Natal obhekene necala lokunukubeza ngokocansi itshitshi lasemakhabeleni eneminyaka eyi-17 elabekade libuye emkhosini womhlanga ngomandulo uSeptember kulonyaka. uDlomo kuvela ukuthi wenxuswa ngobaba lentombazanyana ukuba igibeze emotweni yakhe endleleni ebheke ekhaya nokusola ukuthi wabeke seyinukubeza ngokocansi. Inkantolo kaMantshi yaseKhombo ihlehlisela umhlazi ngama-22 kulwezi leli icala. Lihlehlele umhlazi ngama-22 icala likaSiboniso Dlomo onguthisha wesikole samabanga aphezulu ibiza imali esisenkandla oneminyaka engama-26 osolwa ke ngecala lokudlwengula intombazanyana eneminyaka eyi-17 eyabe ibuye emkhosini womhlanga ngomandulo kuwo lo nyaka.
uDlomo kuvelile ukuthi wancenxa nguyise walentombazanyana ukuba kamthwalele umntana wakhe embeke ekhaya nokuyilapho ke ukusolakala khona ukuthi wabeke sembhudukeza wabe semdlwengula. Kanti ke ecaleni ebeliqhubeka namuhla enkantolo yaseKhombe bekukhona ke izinyane lesilo umntwana omukelile wasesigodlweni elinduzulu noba ke esebeka uvo lwakhe ngesigameko sokudlwengula kwalentombazanyana. Umntwana omukelile oyizinyane lesilo esesebuza umdlokombane uthi ke kuyichilo akubona kwenzeka esizweni sesilo njengoba ebheke ukuthi abantu besilisa yibona abafanele ongabe bavikela amantombazanyana ongodade wabo kanye labantwana babo. Kepha ke namuhla uthi ke kuyadabukisa lokho akubonayo ukuthi abantu besilisa yibona sebehlukumeza izimbali zezwe. So ukuba khona kwethu lapha ke ukwesekela intombi yomhlanga eyehlelwe intembi kabuhlungu kakhulu yayikade sibuyile emkhosini womhlanga. Kubhlungu kuyadabukisa kuyajabhisa kakhulu thina sithi silindele ukuthi njengesizwe sakaZulu mangabe kukhona abantu besilisa ikakhulukazi obaba nomalume nabafowethu kanjalo nomkhulu ngokwegaba zokukhula ngokubutsizwa abantu beze bebe badala babe amakhehla. Silindele ukuthi mangabe thina sizingane zabo noma odade wabo sikwazi ukuthi sazi ukuthi sendaweni ephephile sivikelekile. Siswela amagama ngoba ukuphoxeka ngoba futhi siyabona ukuthi akushuthi futhi nenduku hayayisekho. Umntwana umukelile ubese ekhuthaza labo abasebedikibele ukuthi ke beqhubeke bezokweseka lentombazanyana eyabhekana lomshophi kuba mabangaphela amandla kepha beqhubeke nokuzoyeseka kuze kube sekugcineni ukukhombisa ukuthi kabahambisani kangakanani nalesi sigameko. Kodwa futhi okunye sikubonile njengoba sesafika kwaze kwakambalwa khona la endaweni yaseNkandla ukuthi umuntu mabe umseka kuswele ekuqaleni kuze kube sekugcineni kwaze ukuthi kube nokulandeleka nokumemeka kwabantu kubanjiswane ukuze kuzobonakala ukuthi lento ayamukelekile emphakathini. Kanti ke umunye wona omehlo bengomunye ade bethamelele icala nobezokweseka umndeni walentombazanyana uMary Hadebe unxuseke izintombi ukuthi ke zingaphelelwa ngamandla njengoba ke sekukhona isigameko esifuze lesi wathi ke futhi masiphumele ubalo uma kukhona okuzehlelayo. Lento eyenzekile ayisho ukuthi sekuphelile ngentombi. Kuyaqhubeka intombi zingesabi. Into engiyithandayo ekutheni mawehlelwe yibhadeni njengaleli khuluma sikuseke singonomehlo. Ngithe intombini uma zehlelwa umshophi onje ayingathuli azisho khona zizosizakala. Ezindabeni ze1KZNTV kubeka umqondisi Myeni enkantolo yamantshi eKhombe eNkandla. Umcimbi wemkomelo ezindondo zomculo amasamo bekulindele usingatho kwesifundazweni KwaZulu-Natal ngenyanga ezayo kangeke usaba khona. Lokho kudalule ungqongqoshe omnyango wezokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha kulesifundazwe usiboniso Duma kwisithangamthamo izindaba keThekwini nalapho edalule ukuthi esinye ke seyizathu zalokhu inkinga yezezimali kanti lesifundazwe selokhu ke siqhubeke njalo nokukhahlamezeka okufaka phakathi nezikhukhula. Imvunge ngokuxhaswa komcimbi wezindondo obizwa ngamasama isiholele ekutheni isifundazwe KwaZulu-Natal isihoxe ekwasingatheni nonyaka. Ungqongqoshe omnyango wezokuvakasha nokuthuthukiswa komnotho esifundazweni KwaZulu-Natal uthi ke ukuze ukwazi ukugcina ezinye zezidingo kubeleke kume ezinye ngenxa yokungabi nemali yanele kulesifundazwe. As an executive authority, having consulted widely with the Executive Council and other stakeholders, I've advised the department to stop the hosting of South African Music Awards this year. Senior management has been mandated to engage with recording industries of South Africa and report back to me as an executive authority. We'll report to the KZN Council as the hosting of the Summer Awards was a collective decision. People need instead more jobs to be created, which is why I'm saying that our focus should dwell towards ITSHITSHI.1KZNTVNEWS. Our environment must be enticed in ensuring that the business blossom in the province of KwaZulu-Natal. Uzokhumbuleka ukuthi ngasekuqaleni kwenyanga kuqubuke ukukhuluma njengoba kuvele ukuthi le micimbi izoxhaswa ngemali engu28 million wamarandi kepha ke lo mnyango ubukuphika lokhu futhi umile ekuthenike konke kwenziwe ngendlela eyiyo kanti ke futhi iningi imali ezodalwa ukusingatha lo mcimbi kuphinde ke kuhlomule namaciko kanye ke nabemboni yezokuvakasha. In the history, it's usually around 16 million before the VAT, and over the years it has been escalated. As you know, that the CPI has been growing like that, and it's amongst other factors, which is why
We also realized that the issue of the consultation process between HI and Treasury is because of that purpose, just to entice the space, but make sure that you safeguard the cost, which is why at this point in time, we thought that we are going to just forward shape this money and take it for ITSHITSHI wire in the province because of unemployment and all other factors. But we've said that we are still going to cap and create more enhancing environment for the creative art. Ngokuthola kweziko lezindaba ngize lo mcibi bekulindeleke usingathwe ngenyanga ezayo kayikho imali ebisisebenzile ukulungiselela uDuma umile ekuthena amaqembu ezepolitiki aphawule ngalolu daba alisebenzisele ukuqhuba ipolitiki kanti konke okuthinta izimali zalo mcimbi kwenziwe kulandela umthetho. The procurement process was followed and the department to secure approval from Provincial Treasurer for funding of the summer awards was above the boards, transparent and free of any irregularities. Unfortunately, in the process of ensuring transparency, official and public available documents have been weaponized against the departments to scandalize this national event with global following. The 28 million and other figures being thrown around are part of a campaign of disinformation. This is aimed at confusing the people. The actual amount of money that has been confirmed by Treasury and ATA is around 20 million before VAT. Indaba 1KZNTV kubi untomkhona Mvubu ngisethekwini. Imeya kamasipala wesifunda umzinyathi uPetros Ngubane uhambele Ward 5 ngaphansi amasipala wasenquthu ngenhloso yokuphenduliso kanye nokwethula usonkontileka ozokwakha ingqalazinda yamanzi okuhlanganisa ukufaka amapayipi ukwakhiwa kwephehlimanzi kanye ke nokufaka kompompa bangaphezulu kwekhulu. Lamanzi azophakela kwimiphakathi emithathu okubala kone kwaVuyazi, uNtababomvu kanye nokaMayicentele. Kanti umeya kuMbomvu uthi kulindele ubake lo msebenzi uphothule emva kwezinyanga ezili-12. Umeya wesifunda umzinyathi uPetros Ngubane uthi balindele ukuba kufike ukhetho lika 2024 seyiphelile le project. So contract ngoba kule ward sizwile ukuthi sekusele kancane kuba siqede sekusele iVD eyodwa uba sifake khona amanzi. Kodwa wonke umsebenzi wamanzi la uhamba kahle ngaphandle ukuthi khona inkontrakt yehluleka enye okufaka eqalo kabusha kuqashwe enye inkontrakt iqedela umsebenzi. Iyona ward lena engithemba ukuthi uma ngabe iphele yonke lo msebenzi uphelele iyothi kushaya ukhetho oluzayo abantu bonke bebephuza amanzi kule ward. Mangizwa ukhansela wendawo ohloniphekile ubaba uMnguni kade sichazela. Uphinde waveza ukuba lo msebenzi uthatha imali elinganiselwa ku 34.8 million wamarand. Ntokozo kakhulu kimi ukuthi sithe masihlangana nomkhandlu sikhuluma emkhandlwini nabasebenzi 34.8 million rand wakhishwa ukuthi uzofaka amanzi kule ndawo Ward 5. Uzofakela ke impompi 35 kanjalo ufakele futhi ne reservoir yamanzi. Abantu ke bazosizakala kakhulu kule ndawo ngoba uyabona ukuthi inawo amanzi phansi kodwa okukhulu mase kusebusika ayaphela futhi amanzi kanti futhi bahamba amabanga amade uma beyokha amanzi. Into esibhekile nesasithembisile singena kusuka ngo2017 kuJune sasithi sifuna ukuba iphele le sisikhathi sethu esibona ngathi seku2 terms. Bonke abantu bebewaphuza amanzi enquthu. Kanti ilunga lomphakathi uPhangi Mbuyisa uveza ukuthi kusuka ngonyaka 1994 belingakaze lube khona uhlelo lwamanzi. Sibonga kakhulu into eyenzeka namhlanje. Amanzi mangasho la kusukela ngo1994 akaze libe bikho uhlelo lwamanzi la. Kwakukhona nje sasicela kukhona wakushiwa amabhunu benza uhlelo lwama-windmill ephuka ke emva kwalokho abe esavuselela emva kwalokho bekusetshenziswa lokho igwedlo lezi kufe mase kufile sibuyele siyophuza neinkomo. Khona manjalo bese nxusa ukuba umphakathi uyiphathiswa kwezikhali zamantungwa le project. Isake ukuthi izakhamizi zala ku Ward 5 nakulezi igodi ezithintekayo siyiphathiswa kwezikhali zamantungwa le project ezokwenzakala ngoba makukhona ukungantshontsho isaqhubeka iproject kuyokuma iproject okungenzeka sigcine singawatholanga amanzi. Ngaleyo ndlela ke uma singathola amanzi nezinto njoba impilo ibiza kangaka sekuyadula ezitolo kodwa masithola amanzi zokwenza lokho one home one garden lokho kungenza ukuthi ngelinye ilanga ungaye esitolo
ngoba nemali ayikho abantu abasebenzi. Nangesikhathi njengoba kuqhubeka le project khona bazothola amathuba ukuthi basebenze. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV ngisenquthu. Ake sithi shelele itolo nenabeselo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukeleni nabeselo nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili. Kubulawa abasolwa ngobugebengu eMarine Hill. Uthisha kwele Kudlwengulwa itshitshi lomhlanga kanti weleka Mthaniya uhoxise owamasama. Bazwakalisa ukukhululeka abashayeli njengoba ngesonto elizakulindela ubake kwehla intengo kaphethiloli ngo-1.97 cents litha, ekadizili yona izokwehla ngo-78 cents litha kanti ekaparafini yona izokwehla ngo-74 cents litha. Labashayeli baveze nokuthi lokhu kungahle kube nomthelelo omuhle ekutheni-ke kunciphe-ke nokumbeqolo kokudla ey'tolo. Umnyango wezamandla nokumbiwa phansi kuleli kulindela ubake wenza-ke isimemezelo esemthethweni ngolesithathu lokuqala kwinyanga kaLwezi. Siyajabula kakhulu kuso ukuthi upetrol uyehla ayisesifile. Siyabonga impela kakhulu nisibongelela kubaphathi. Siyabonga sesifile la emateksini upetrol. Ngizoqala nje ngibonga nje ukuthi upetrol uyehla ngoba usosibulela ngempela. Ukhuphuka kabili impela nje. Kodwa ngiyajabula nje ngendlela ozokwehla ngayo. Kodwa noma ngingagculisekile kodwa ngeke kusafana. Sekuzothi ukuba ngconywana manje. Besina incindezelo enkulu la eTafini. Yo kuba nje upetrol ngoba kade ukhuphukile kule viki. Ngicathi bengihamba nge-1000 before. Kodwa manje upetrol ngomkhuphukile ula ko 1.3 njengamanje. Ngihamba indawo ezikude ngikhuphuka intaba every day. Ebusilimaza nje kakhulu nasekudleni ke into eziningi besilimala ukuthi. Nazi ingane yabona zicindezelekile ngoba imali eTafi ikhuphuka every day makunje. Ngiyaphoqa futhi ayikho into esizoyenza. Ayimbeni impela siyakhala ngopetrol ayizinga lawo eliphezulu kakhulu ngoba kahle kusuke kuyigama ukuthi siyasebenza la siyasiza silekelela abazali. Imali ekumele ngase ayicharge siyicharge ngenxa ukuthi kusemakhaya la. Yabo mase sicollecte kule mali lekubazali mase imali igcina sithatha upetrol wonke umnyanzi wemonto ugcina engasakwazi na ukukholela imali ekuyiyo ngenxa ukuthi uzama ukucoverisha lo petrol. Mase holela wena ngayo yonke le mali ukuthi imoto ayisezukuya ingane asaye esikoleni. Njoba kuthi upetrol uzokwehla siyathokoza kakhulu mhlawumbe sizokwazi ukuthi sithole imali engconywana. Upetrol impela nje siyacela ukuthi wehle njengamanje ayikho into esenza ukuthi njengabashayeli bamakhumbi. Awehle impela upetrol engasudlala ngathi manje ayisekho into esenzayo thina manje. Fanele ukuthi sisebenzela ama-garage, sisebenzela abanikezi bemoto at the same time thina sithole lutho. Nje siyacela kanjalo uma ungehla futhi ngathi ungaphinde wehle futhi. Upetrol ukwenyuka kwepetrol kuyasilimaza kakhulu thina ngoba ukunyakaza nje sinyakaza ngawo sisebenza ngawo kahle. Uma singawufakile nje ngeke sikwazi ukusebenza. So ukwenyuka kwawo kuyasilimaza kakhulu ngoba usuku nje njalo siliqala ngawo petrol. Manje ke uma ukhuphuka ke siyalimala. Kodwa ke kuzwela kithi kakhulu abanye abantu abakunaki lokho especially abanje abagibelayo abakwazi mhlawumbe ukuthi besikhalise yabo ngoba bona bayagibela nje futhi asikwazi ukuthi ngoba nakwenyuka upetrol besithi sonyusa imali yabo angeke sikwazi ukwenza lokho ngoba kuyenzeka upetrol wehle kwesinye isikhathi ngeke futhi sikwazi ukwehlisa ngamasenti imali yabagibeli ngoba upetrol wehle ngamasenti yabo. Abesilisa ababili abasoka kwesakamthetho ngaphansi komasipala kumfolozo ngomaqhawe eziqubu kanjalo noNjabulo Msweli bazokulubhada phansi ngonyawo amakhilomitha angama-513 513 kilometers ngolwasemzini ngenhloso yokuqoqa kumnikelo wokuthengela kintshi icathulo amaqakelo kanye-ke neqholo. Lezi insizwa zinxusa noma ngobani ukuba kaphose-ke esivivaneni ukuze-ke kusizakale intshi kakhulukazi esuke ey'ndaweni ey'semakhaya. Kubheke ukuthi bahambe kuyinsuku eziyishumi zonke laba njengoba namuhla bebesuka ke-Richards Bay bahamba ngo-N2 bezodlula kophongolo badlulela kwaNongoma batho Olundi Mthonjanini babuye bazoyivala empangeni. Laba ngomaqhawe eziqubu kanye noNjabulo Msweli abazinikele ukuthi bazolibhada phansi ngezinyawo amakhilomitha ngama-513 513 ngenhloso yokuqoqa umnikelo wokuthengela intsha isicathulo kanjalo namaqakelo phecelezi ama-sanitary pads. Lana sinomkhankaso wewalk la futhi sifisa khona ukulekeleleke izingane ezitweni zezicathulo zesikole ama-sanitary towels kube ama-cosmetics nama-wheelchair. So lokhu sikwenza ngesidingo ngoba nje uma ubuka emakhaya la suka khona
Kudlwengulwa ngothi manje besinxenxa noma ubani okhona eSouth Africa inkampani ezinkulu ngaba uhulumeni nabantu nje abahlamba abanokungconywana okusephaketheni ukuthi basilekelele basixhase ekuthenini sithenge lezi zinto lezi ukukoleka nje leyo madlana lo 50 rand lo 100 rand lo uyohamba ibanga elide. Lolu hambo lwabo lusukela eRichards Bay kanti kulindele ukuthi lithathe izinsuku eziyishumi. Phakathi kwezindawo abazothambela nalapho bezobe benxenxa khona abantu ubabanikele zihlanganisa kwaMbonambi, uMtubatuba, iHluhluwe, uMkhuze, uPhongolo, uNongoma, uLundi, uMthonjaneni kanjalo neMpangeni. Lokhu bakwenza ngoba bebona isimo somnotho wakuleli esidengayo. Ukukhona nje ozwayo nobona lo mbiko mhlawumbe ngaba isikhulu esiphethe inkampani ethize noma ibhizinisi elithize uyafisa ukuxhasa ukulekelela nabafowethu izingane. Uhambo lami lokuqala yebo impela ngokubukelela ukuthi emphakathini ngendlela okwenzeka ngayo imisebenzi ayisekho. Ngisho ngabe kuthiwa ngiyathanda ukusiza omunye umuntu ohluphekile ngokuthi mina sengilaphana akukwazi ukwenzeka nakomasipala bethu sibakhele kuthatha isikhathi ukuthi bekwazi ukusilekelela khona lapho. Ngokwami nje ngoba nginalo ukuthi ngithe angithathelele ithuba leli ukuthi anginakho kusephaketheni. Lezi insizwa ziphinde zakhwela zadilika kumasipala umfolozi kongaziniki usizo njengoba siqala lolu hambo nezilithatha njengolubalekile kakhulu. Engicela ukubalula okunye bafowethu lana ukuthi siyahamba nje konke sizoyikhokhela khona thina indawo zokulala ngoba ngawucela umasipala wethu ulocal municipality umfolozi ngagcina ngalithola ngithola ukuthi ngibona no manager no manager wamasipala agcina ngakwazanga ukuthi ngimbone futhi naye. Kodwa incwadi ngayihambisa ngoJuly nje iwalk in namhlanje kumhla ka25 October. Kanti sebenxuse bonke osomabhizinisi kanjalo nomasipala abafisayo ukuphonsa esivivaneni ukuba benze njalo. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Uthi usefisa ngisho nokuvalelwa ejele yize engazange lahlwe icala ukuze akwazi ukulala ngaphansi kophahla owesilisa ohlala ehlathini laseMafakatini eHowick maphakathini likaMthaniya. uMichael Shabalala oneminyaka engama-52 obudala uthi akakhumbula ukuthi wafika kanjani kuleli hlathi ahlala kulona kepha sekupheleke iminyaka ehlala kulona ngenxa yokweswela indawo yokuhlala. Uyiphilisa ke nangokuqoqa amakopi ayowadayisa. Uthi abanikazi baleli hlathi bayamxakazisa bathi makasuke kulona kepha akukho lapha ngaya khona kwazisa kanayo indawo yokufihla ikhanda. uMichael Shabalala oneminyaka engama-52 obudala uthi akasakhumbula ukuthi wafika kanjani kuleli hlathi kepha uyazi ukuthi waxoshwa ekhaya akhulele kulo emaplazini eKharkloof kwathiwa usemdala. Ngibona mina ngakuthiwa ngakhuliswa basebengitshela sengikhulile ukuthi ayisengahamba manje kade babengisiza nami kade ngisutha ngingazi kanti ngisutha like ngakhona ekhaya khona. Manje ngibona ukuthi mhlawumbe baphumula ase ngibaqileze kakhulu ngingazi bengikhokhela ngingazi bona bangisiza ngoba phela bangitshela sengimdala. Nginengane yodwa manje ngakho nami ngithi sekuyangididisa ngobani ngabe yona engisizayo manje kuyangididisa ukuthi ngidlwane kanjani naye. uShabalala uthi uziphilisa ngokuqoqa imfucuza yamakopi nokuyokhala komakhelwane. Ngiqoqa amakopi lawa alaminyama yize ngikahambeki kamnandi oba akhokhi hambeka ngonyaka ubuye ngonyaka kuze kube ngconywana. Ngixakekile ngiyala emzini yabantu ngicela ngizame nami ukucela njenganabanye abantu bangilekelele bangiphele lokho abangipha kona babengenako abanako. Abehlathi ahlala kulona uthi bayamtshela ukuthi akazame ukusuka. Bengiqhakazise kodwa hayi kabi baye bathi angizame mhlambe thole indawo yokuhlala asekutholakala ukuthi nami angakwazi ukuziphakela. Njengoba ngithole ukuziphakela nje kunzima ukuthi ngisuke futhi ngaze bengithathe bengibophisa okungcono nami ngiye ngibone ngaze kube ngcono. Kodwa ke phela ngoba basuke bekhona
babuye bangabufiki ngithi ukuphumula nami. Uthi sinzima isimo lapha ehlala khona. Sekubanda kakhulu impela nemvula ibuye ingene nala ingazi ukuthi ingena kanjani khona. Thuki siphakathi imvula. Okungiyena ohlabe ikhwelo ngodaba lwashabalala uthi wayelokho ebona kushunqa intuthu. Kuyela kakhulu ukudabuka nje uqala ukubona isimo samkhulu. So into la iqale khona ukuyibuka lenkinga bengihlale ngidlula kulomgaqo ngidlula kushunqa intuthu. So ngitshela ukuthi mhlawumbe kunama security kanti akona ama security. Lithintwa ikhansela laseMafakatini lithe belingazi ngalolu daba kepha luzolilandela. Izindabeni za1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngiseMafakatini. Ake sithi shelele itolo nenabeselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele ukuthi nisahleli nathi kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kwizona ndaba ehamba phambili. Kubulawa abasolwa ngobugebengu eMarine Hill. Uthisha kwele Kudlwengulwa itshitshi lomhlanga kanti welekaMthaniya uhoxise owamasama. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizu 19 rand 6 cents maqhathiswa nedola laseMelika bengu 23 rand 16 cents kupondo waseBrithani libe ngo 20 rand 18 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,972 39 ounce kuthi intengo yalo ngahluziwe bengu $88 7 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi wesiGamagebhula eOrlando Pirates uJose Rivera usezwakalisa ukungenami kokumiswa kwezikhawu eziningana komdlalo wabo namaZulu FC ngenxa yokulimala konozinto wawo kulomdlalo weligi yeDStv Premiership obudlalele enkundleni yaseMoses Mabhida eThekwini izolo kusihlwa. Kulomdlalo kayikho kevuma ukugoba uphondo baze baphetha ngokucazelana amaphuzu bebambana ke ngeqanda ngapha nangapha. Lo mqeqeshi uthi isikhathi esiningi nesibulala umqeqo wabo kulomdlalo kube yileso sokulimala kanozinto osuthu nabanye abadlali obekuphoqa ukuthi kumdlalo ubuye kuumiswe nokufakazele nangamakhadi aphuzu amahlanu akhishwe ngunompempe kulomdlalo. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushubuhangihanga washisa ikhova zasedlebe kokosha nesemabedlana kwamzimba umntana nethimba lonke nje le indaba sithi khulu.